lawatheka khula sikwe sawo lundana sheleni ayethe ayethe siyabonga kakhulu umphathi wohlelo umntwana uJotham sibingelele umntwana omkhulu umntwana Chief Nduna abantwana amalungu omkhandlu wonke akhona sibingelele kwindlunkulu yonke ngokwezigaba zayo ezidaluliwe sibingelele umkhandlu wala ekhaya ngokwemikhakha yonke ekhona sibingelele ubaba uSikhumbane osiphathele isibhedlela sethu lapha eBanguze sibingelele nakuSikhumbane omele osomashishini abakhona sibingelele kuyinhlaka zikahulumeni wasekhaya sizwile ukuthi abekho kodwa siyethemba ukuthi ixoliso bayifakile enhlakeni efanelekile sibingelele kulusha lonke olukhona namhlanje sibingelele komama kanye nobaba kwimini yatamba masakubonana siyabonga kakhulu kulolu suku oluyingqophamlando esiye sathi uzoba kuhle sibela ekhaya ngokwemvuselelo bokuningi esekukhulunyiwe ngesimo sokungaphatheki kahle kwabantu emkhakheni ehlukahlukene sase siqoqa ukuthi ke lolu suku labantu abasha namhlanje sofisa ukuba sizolugubha la ekhaya eThandizwe okuyisigodi esinozinzo ikakhulukazi eduzane nezinye igodi ngokobudolobha esethembile ukuthi bonke abantu abaseduzane bazokwazi befinyelele kuzogujwa lolu suku lanamhlanje elu-50 years abantu abasha balo lamalungelo ngokufisa ukuthi izwi labo nelaka labo lizwakale umkhosi ke lona ogujwayo umhlaba wonke walapha eNingizimu Afrika imikhakha nemikhakha ekhona luyagujwa lolu suku lwanamhlanje so ke nathi ke umphakathi wakwangwanase siubukhosi bakwaTembe sikwibalazwe esikwenzayo namhlanje kuyaziwa ezweni lonke ukuthi usuku lwentsha lwanamhlanje lubalulekile ukuba sidlulise imlayezo ekhona kubantu abasha siyabonga kakhulu kwizikhulumi esezibekile ngaphambilini ngokwendlela yokungaphatheki kahle kwesimo senhlalakahle yomphakathi sizofinyelela kahle ke sigxile kulokho ke kepha ke besifisa ukuthi uqale umuntu edlulise isimo nje esenzakalayo ezweni esikhathini samanje izwe ke liyanyakaza ngezinto eziningi esizibonayo einkundleni zokuxhumana esizibonayo komabonakude esibe sicocelana ngazo njalo njalo esikhathini esikuso njengamanje kuye kwaba khona abahlali ababe nevuso lokuthi indlela okuyiyo eNingizimu Afrika ibonakala abantu bokufika sebethathe amathuba amaningi ikakhulukazi kubantu abasha ikakhulukazi kubantu bendawo kubeke inhlangano le yeMarch and March eholwa uMazuma noma eholwa uMangobese egane kwaZuma wahlanganyela noPhakela Umthakathi kanye noNgizwe Mchunu benza umbimbi lokuthi akwenziwe inhlolovo yokuthi ngabe wonke umuntu okhona la eNingizimu Afrika uhleli ngokuyigweni na into ke loke abazenzele yona ngokufisa ukuthi belekelele lapho kubonakala khona ukuthi sekuhambe amathuba emisebenzi futhi iningi labantu labo kufika abekho umsulwa ikakhulukazi kuyidakamizwa kanye nakho kokubona nje inhlalo yabantu baseNingizimu Afrika iyenziwe ke bawuchungechunge ngokuthi uzomela ukuthi ekugcineni kube khona okwenziwayo ngomhla ka-30 kuyo lenyanga ephezulu kuhlukana inhloko lesixhanti behambe abokufika kusala abantu abanamaphepha asemthethweni siyabonga so ke uchungechunge
lolu olukhona ezweni uvakashelwa namadolobha ukuba kwenziwe lokho kukhuthaza ukuthi uma ungenayo amaphepha kuzomela ukuthi uwahlele, uma ungenayo amaphepha komela ukuthi ubuyele ezweni lakini, uma ke unesifiso sokuqhubeka nokuthi uzoba nebhizinisi uzofika nalawo maphepha. Ukuthi ke kuzokwenzeka kanjani zinhlelo lezo ke ezisakhiwa uhulumeni ukuthi kuzomela ukuthi ubuholi bendawo buzihlele nanabo, ngoba kusanokwenzeka ukuthi abanye babo noma benganayo amaphepha bayitshela kodwa ukuthi uma bafika enduneni shuthi sebekhonzile. Ayizukuhamba ke kanjalo, kufuneka iphepha eliphelele elikugunyazayo ngokahulumeni ukuthi unayo imvumo yokuhweba ngokusemthethweni. So ke lolo chungechunge lolo ke sibhizi nanalo kulezi zinsuku ezedlule bekade kuhlangana indlebe abaholi bomdabu kanye nohulumeni waKwaZulu Natal kuvunyelwana ukuthi komele kubanjiswane ekuthenini kwenziwe lolo cwaningo ukuze kuqinisekiswe ekugcineni ukuthi wonke umuntu olanga phakathi ezweni ukhona ngokusemthethweni, akukho la angenele khona ngokubukhosi noma mhlambe ngokwendlela ongeyona okuyona yona. So ke isigaba ke leso ke esofisa sibambisana nomphakathi siqinisekise ukuthi konke okuzokwenza ngomhla ka-30 kwenzeka ngaphansi kokubambisana, kungabi bikho la kuzoba khona ukungqubuzana nokushayisana kwezinto. Umuntu ukulivezile ilaka ngoba ngesikufihle ekugcineni ukuthi inhlalo yethu lapha esizweni sakwaTembe inhlalo engafani nakwezinye indawo, inhlalo eseduze nasemngceleni. Uyasho ukuthi omakhelwane bethu iningi labo liyakusho ukuthi bakhona la ngokungekho emthethweni ngokuhlobana kwethu. So ke yezinye zezinto lezo ke esizozibheka kabanzi siqinisekise ukuthi akubi bikho ugcobo ukuthi kube khona abantu abazobuyiselwa emuva ngokuhlukumezeka ngokuhlala kwabo eduze nomngcele. Ungethina kuphela ophongolo isimo esifanayo ngokwakhelana neSwaziland, ngokunjalo enquthu isimo esifanayo ngokwakhelana neLesotho. So ke uyasho ukuthi ke leyo mphakathi namakhosi kuzohluka okwabo ngobe ukuhlala eduze nomngcele kusho ukuthi nobuhlobo bukhulu nezo seduzana. So ke indlela ke lezo ke esobambisana ngazo ukuthi kungabi nokulimala okungabhekelelwanga ukuthi kumele kusetshenzwe ngayiphi indlela. Isigaba ke leso ke esokuqala umuntu afise sidlulise njengoba kuyisigaba esitshengisa ukuthi izwe ngoba liphithizela kumele ukuthi nomphakathi uhlale ngokwazi ukuthi umi kanjani. Sizovikela kakhulu nje ke osomathuba asebelindele ukuthi mebehamba songena ezitolo zabo, angeke kwenzeke kanjalo. Sizoqinisekisa ukuthi sikwenza kahle ngohlelo oluhloniphekile ngoba kuyiqiniso kolunye uhlangothi ukuthi njengoba bekhona ukhona ukusizakala kwabathile ngamathuba akhona, kodwa ke okubalekile kufanele kube ukuhleleka okwenzakalayo kuleso sigaba leso. Bese kuzoba ke isigaba sesibili okuyisigaba ke esibalekile sokuqinisekisa ukuthi abantu abasha kumele bewathole amathuba emisebenzi njengoba kuyibona abaphethe ikusasa lalelizwe. Kuleyo ngxenye kulukhunyana ke ukuba umuntu ekhulume enze ngoba isimo esidinga ukuthi kube khona ukubambisana nemikhakha eminingi ukuze kube khona amathuba emisebenzi. Kepha lokho akusho ukuthi singezame siwubukhosi ukulalela inkinga zomphakathi bese siyaqinisekisa ukuthi siyabancenxa abantu osomabhizinisi kuba bezolekelela kubantu abasha ekutshaleni
amakhono kanye namathuba emisebenzi. Lokho kuhambisana ke nesimo esingaphansi komthetho sisekelo wakulelizwe. Umthetho sisekelo ke wakulelizwe uthi ukuze naziwe ezweni ukuthi nibangakhi nedingo zenu zingahlinzekelwa kanjani, kumele siye khona kule ndawo lena engaqondakali kahle yokuvota. Ekuvoteni usho ukuthi uma sesibaliwe isibalo sabantu abavotile, uyalekelela kuba kwazeke ukuthi abantu bangakhi kuleyo ndawo leyo abavotile, ukuze mase kuphuma izabelo mali kwaze ukuthi ziphuma ngokwenani labantu abasuke bevotile. Kuye kungakhathazi khona kakhulu ukuthi uvotele liphi iqembu. Okubalekile ukuthi uma uvotile usuke uyifaka ngaphansi kwabantu abawuhlu lokuthi uzomela ukuthi uphuma isabelo zimali, njengoba sikhuluma nje ngomgwaqo, sikhuluma ngogesi, sikhuluma ngamanzi, ukuthi uma kwenziwa leyo nhlinzeko kwaze ukuthi imali yesabelo sikagesi namanzi nomgwaqo kumele ibe ngaka, ngoba abantu abahlala kule ndawo lena abavotayo bangaka. So ke ngomhla ka-20 kuya kumhla ka-21 abantu bayamenywa ukuthi beyobhalisela ukuvota ukuze belungiselele ukhetho oluzoba ngomhla ka-4 kuNovember wohulumeni basekhaya. Lapho nikhethela khona amakhansela enu ngokwesakhiwo sikahulumeni esithi kuzomela ukuthi kube khona uhulumeni wasekhaya, umuntu okwazi ukuyokhuluma naye noyisihlobo sakhe eduzane, kungaze kube ukuthi uyokhuluma eMgungundlovu noma uyokhuluma ePitoli kulezi zakhathi eziphambilini uma khulunywa ngohulumeni. Uhulumeni sokusho umuntu okhona phakathi kwethu esimzalayo, esimaziyo, nesaziyo ukuthi uzosebenzela njengomphakathi. Kunenhlelo ke ezikhona enikhethela ngazo umuntu ozoba uhulumeni wenu ozomela uhulumeni wasekhaya. So ke siyancenga emphakathini ukuthi engathi ngasilekelela kuleyo ngxenye yokuthi nibhalisele ukuvota, nivote ukuze isibalo sezabelo sikwazi ukuthi silekelele. Besikwasikhemelele ensukwini ezedlule khona indawo eyingxenye lapha eMtikini. Ikhansela ke liyasixhasa kulo ukhankaso esikhulumayo yendaba yezabelo ukuze kube khona amathuba emisebenzi esuka kuhulumeni. Ikhansela lithi ke ngokwesibalo esisaziyo thina la sino 11,000 abantu, kodwa abantu ababhalisela ukuvota ba 4,000. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi uhulumeni mekhipha imali yesabelo ukhiphela abantu aba 4,000, laba abanye aba 11,000 abaziwa, bese sizobangana ke sithi kukhona into engahambi kahle kuhulumeni. So ke ihamba kanjalo, noma ke mhlambe ke sihamba ngokwamaqembu, mhlambe ethembisa akuthembisayo angakwenzi, kodwa ekugcineni ukuvota kubalekile ngoba kwenza ukuthi sikwazi ukuba saziwe ezibalweni zezabelo zamathuba emisebenzi esikhala ngawo, nathi sibona ukuthi iwona alethe ingcindezi enkulu emakhaya. Lize lithi ke ikhansela lidlulela ngokuthi uyabona njengoba ngiyikhansela kule ngxenyana ekwasikhemelele, le ngxenye yelapha eMtikini inganakhansela. Ngokwezibalo uma ungavotwa kungaba namakhansela amabili endaweni encane, okusho ukuthi isabelo sezimali eziye emakhanseleni zingakwazi ukuba zikhave ingxenyana eseduzane nengxenye engakhava abantu abaningi. So ke yileso sicelo esisifakayo sobukhosi ukuthi ekubambisaneni siyacela ukuthi silekelelane lapho ukuze kungabi ngampela nesimo sokuthi sikhala nangento esingakwazi ukuba sizenzele yona ilethe amathuba emisebenzi. Nakuba ke kunjalo umuntu eza nakho namhlanje na kubantu abasha, siza ke namathuba esowasabalalisa esizweni sakwaTembe. Sikhulu ngalendlela ukuthi kuzwakala ngesona isibalo, kodwa ke okuncane akufani nokungatholi lutho. Sizoba nohlelo lokuqala oluzothatha abantu abawu-40 abasha. Sizothatha ke ngokobulili besilisa kanye nesimame ukuze siqinisekise ukuthi
asabalaliswa ngokwegender nabakhubazekile ngokunjalo. Labantu abawu-40 ke sizobathatha abantu abazonikezwa ubuchwepheshe banamhlanje ukufundela ukulungisa amaselula, njengoba sazi ukuthi laba abokufika bebegcwele kakhulu lapho. Uhulumeni kulethe into ezokwazi ukuthi ibe isizathu sokuthi noma ngabe kuthiwa sebehambile, kodwa ke umphakathi awusali untula. Lawo mathuba lawo ke ayadinga ukuthi esale kubantu abasha. Kuzoba uhlelo ke ozothatha inyanga ezisithupha lapha bazotrainwa khona laba abantu abawu-40 abasha ukuze bekwazi ukuthi befundele ukulungisa amaselula nangokolwazi lwanamhlanje lalokuxhakaxhaka okukhona kokuxhumana. Emveni kwalokho-ke kuba khona 1,000 ngesikhathi betrain kulo 6 months abazothola ukuze bekwazi ukuthola imali yokugibela nemali ensipho. Into ezobalekelela siyabonga, into ezobalekelela ekusaleni-ke nolwazi abanalo abangakwazi ukuthi bekhulise 1,000 rand abathola ngenyanga kube imali engangokusebenza kwakho nokukhuthala kwakho uma usutholele likhona. Uma ke kubalwa umuntu ngamunye uqeqesho lwakhe lulinganiselwe emalini engango-100,000, futhi kahle kahle kutshalwa u-100,000 kuwena uwedwa ozokwazi ukuthi ukhulise kuwona ulwazi ongenza nangaphezulu kwawo lo 100 osukutshalwe kuwena, ngoba ulwazi olotshalwa ingona phakathi. Kukhona-ke nama-gadget noma ama-iPad abazosalana nawo bekwazi ukuthi benikezwe amathuluzi okusebenza uma sekuphothulekile. Uhlelo kuzoqala ngomhla ka-29 kuyo le phezulu. Akunzima kakhulu ukuthola-ke lo msebenzi. Uno-standard 8 ngolimi okudala, uno-standard 9, uno-standard 10. Uzokwazi ukuthi ungene kulolu hlelo labantu abawu-40 uyoqeqeshwa. Alunayo futhi iminyaka ngoba sike saba nenkinga ukuthi uma usungaphezulu kuka-40 years kuba nenkinga ukuthi ubondinga sithebeni ufuna abantu abasha laba ngaphezulu kwaleyo minyaka sebeyasebenza vele. Uma ungabangana inhlanhla yomsebenzi usugcina usuntula. Uhlelo kololu lukhande ngokuthi alungabi inketho abakhona, alusize wonke umuntu osangakwazi ukuthi enze lobo buchwepheshe futhi kube nayo imikhiqizo ezokwazi ukuthi ilekelele ikakhulukazi emntuleni esinakho njalo njalo. Ngomhla ka-29 komele ukuthi ulethe i-ID copy yakho esertifiyiwe, ulethe nencwadi yestatement sasebhenki esiqinisekisiwe ibhenki ngestem salo, bese kuzoba-ke leso sicucu sika-standard 8, 9, 10 oku-grade. Sasa siyabhanza manje ongibuza noma kuba u-grade bani mhlawumbe abantu abasha bangakwazi, kuba u-grade 10, grade 11, grade 12 izohamba kanjalo. Ngomhla ka-29 enkantolo yesizwe socela ukuthi-ke sibe khona ukuthi kuzokhethwa kanjani. Ngizoshiya kubuholi bami ophethe izigodi ukuthi bungilekelele mina okwami ukudlulisa umlayezo emphakathini ngohlelo oluvulelekile, bese-ke kwenziwa ngendlela zokuthi uma kuqashwana, uma kuthola lamathuba kwenziwa kanjani, ngoba isigodi nesigodi asifani ukwenza lokho-ke. Uhlelo lokuqala lolo-ke labantu abawu-40 abazothola lelo thuba esengilimemezelile. Bese kuzoba-ke uhlelo lwesibili. Lolu hlelo lwesibili uhlelo lwenhlangano engatholi inzuzo kodwa-ke elwelayo ukuthi abantu bayakhathalelwa kwimikhakha eminingi ekhona. Lona-ke luza-ke nenamba engcono kakhulu, inamba ka-650. Lo 650 unamakhono ahlukahlukene okuqeqesha abantu abasha ukuqinisekisa ukuthi imikhakha yonke icishe ibhekelele. Kuzofike kube uhlangothi lwezemidlalo kanye nendawo zemidlalo. Owesibili umkhakha uzofike kube ozolimo
kanye nokuqinisekisa ukuthi ukudla kukhona emphakathini akuntuleki kuzoba ukubhekelela imikhakha yezemfundo ikakhulukazi mangabe sekuphunywa ezikoleni ukuthi abantwana abafundisi noma sebephuma esikoleni kube umkhakha wezokungcebeleka ewezokuvakasha kanye nokungcebeleka ukuqinisekisa ukuthi emahhotela bazokwazi ukuthi bebe nakho ukuqashekwa kube uzinzo olutha lube onompilo ukunakekela imindeni leyo kesuke intula noma ke imindeni esuke idinga ukuthi kube khona ukubhekeleleka ngokwezempilo kube khona imikhakha yokufundiswa ngokuphatheka kwamahhovisi ukwazi ukuqasheka uma ngabe usuwenze lemkhakha kube khona imikhakha yokuthunga ezoba khona nemkhakha yekhompyutha ukufundela ukusebenzisa amakhompyutha so yonke lemkhakha lena ifuna abantu aba-650 nakhona uhlelo olufanayo oluzothatha u6 months inyanga eziyisithupha ukuba abantu beqeqeshwe kulemkhakha lebethole izitifikethi zokuthi sebebhodile bengaqashwa kunoma ngabe iliphi ihhotela eSouth Africa kunoma ngabe iliphi office elikhona bazothi ke nabe attenda ngokufanayo bazobethola R1,000 njalo ngenyanga ukuqinisekisa ukuthi kukhona okuthile khona esibakhaphela ngakho uhlelo ke lolu lwenhlangano ekhona la esigodini eShandizwe okuyinhlangano esebenzisana kakhulu nobukhosi kanye nomphakathi usiza ngothando esizocela ukuthi ke kulo mkhakha lo ke sidibane noNdlunkulu wala ekhaya uNdlunkulu Mafakude esilekelele ngokuthi mayelana nelemkhakha lena sizothatha kanjani yini edingakalayo ukuze sokwazi ukuba lo 650 susebenzisele isibalo esokwazi basikhave indawo yonke kwaTembe nakuba iproject izinzela ayizukugxila lesibhudini kuphela iproject ezolekelela sonke isizwe sakwaTembe kusho ukuthi ke ngokwesibalo sabantu abasha namhlanje esibanikeza amathuba abantu abazoba u690 abazohlala ngokuncane izinyanga eziyisithupha bethole futhi lamakhono kulo mkhakha oqala abantu abawu40 bazoqeqeshwa bethole izitifikethi ezisihlanu umuntu azohlala nazo engeze kulezi zitifikethi anazo sika matric kanye nama report ka standard 9 no standard 8 sekuzoqala kumenze ebe nakho okunye azocela ngakho umsebenzi ekuyeni phambili ngingacela ukuthi ke mhlambe ke uma kukuhle emseni wenu nizishayele ihlombe kulo mkhakha ngifisa ukungena kulolu daba lolu oluxoxiwe noluyisiphazamisi kokuhle esesidlule kukho salabantu abazibiza ngama MCO ngiyafisa ke nje ngibuye futhi ngicele emphakathini ukuthi asingaze siyihluphe sifake into engekho emakhanda yama MCO inhlangano engekho emthethweni inhlangano yabantu abanomona abanomhobholo abangenakho ukucabangela inhlalakahle yomphakathi uma ke ubheka isenzo sakhe ngalamagama sengidlalele ngawo kulandelela ke izenzo abazenzayo bafike bazenza abantu abacela ukuthi belalelwe ukuze kufeze izidingo zabo sithe salalela ke njengobuholi ukuthi wonke umuntu ufanele umlalele base bekujika lokho ke base betshengisa bona abakufunayo
ayikho into abake bayikhuluma ekuqaleni kwabo ukuthula idingo zabo eyayithi ngelinye ilanga sifuna ukuthi sibeke abantu nathi njengendulo. Lokhu sesibuthuka nje manje ngoba sibona ukuthi hayi kahle kahle kunento seyithilo beyihlosile okube inhlanhla ukuthi ke sisheshe siyiqhalanise nanabo ngoba sasisola ngendlela abenza ngayo ukuthi sothi sofika la sifika khona kube sokuphambene okuningi kakhulu. So ke ngithi ke abantu abangekho emthethweni engifisa ukuthi kungabi bikho noyedwa umuntu wesakhamuzi ozothatha noma ngabe yini abezana nayo ngoba akukho kubagunyazayo ukuthi akube khona ukuthila abakwenzayo. Uma kusekhona phakathi kwethu othi MCO ithi akwenze ukuthi egameni lomphakathi ngiyabona ukuthi mhlawumbe ke lapho ke sobacela sikhulume nabo ngoba awukwazi ukuthi wena uyinduna umphathi wesigodi uthi uzwa ngeMCO ukuthi fanele abantu benzeni. So ke ngiyafisa ukuthi kusukela namhlanje kungabi nokodwa okuthathwa umphakathi ukusebenzisa egameni lama MCO. Uma kukhona ukuthile engabe bayakudinga ngikhona bangabhekana nami. Kodwa ke abangacoza umphakathi ngoba alikho nelodi igunya abanalo ekuxhumaneni nomphakathi noma ngabe yini edinga umphakathi. Ikhansela likhona okusemthethweni njengoba nizowakhetha amakhansela ngomhla ka4 June ayafunga ngokusemthethweni ukuthi awusebenzele umphakathi. Ayazithula emphakathini aziwe ukuthi asebenza ngamapha amagunya ubumthetho sisekelo wakulelizwe uma saphila ngaphansi kwalelizwe leli. Ubukhosi bukhona nenhlaka zabo kukhona okusemthethweni kuyathulwa emphakathini ngokwenhlaka zabo. So ke alukho kolunye uhlaka oluzoba namagunya athi awafane nalezi inhlaka esuke zithule emphakathini bezibiza abantu ngokomona abanawo ngokwemfuno abanazo bese bezenza sengathi kumele kube khona okuthile abakhuluma nakho umphakathi. So ke ngiyafisa ukuthi ke kusukela namhlanje umphakathi walayishandizwe kakhulukazi kungabi nokodwa zinhlaka zalesi sigodi enikuvumelayo egameni lama MCO. Ngeke ke mntwana Chief Nduna ngithi mina asiphathi ikhwili mokukhona abakushoyo sibatheste ngazo ukuthi amandla ngakuphi. Sizokwenza nje thina lokhu okumele sikwenze. Uzenzakalela lokho. Uma uzobeka umuntu esigcemeni engisiphethe ngikubukele. Kubuwe lokho ukuthi wena uzidefenda kanjani osemthethweni ngoba amagunya esikunikeze wona sithina vikela ubukhosi ngayo yonke indlela. So ke ngiyabona ukuthi ke vele kuzoyalana okuzozenzakala khona kulabo ke abaphula umthetho. Umnandi ukuthi sinikezane nexwayiso singaze sitholakale sesisenkingeni singabona sinyela kanjani enkingeni ngokulandelela iphula mthetho. Ngomhla ka3 kulenyanga lena esiyakela uJuly ngiye ngacela ukuthi ayimhlawumbe inkantolo ngoba sebedlondlobele ngiyacela ukuthi ikingiqhelisele bona eduze nobukhosi khona lokhu kubeka abantu nokunye nenhlamba abayishoyo. Ngicela ukuthi inkantolo baqhelise nami ngoba angifuni ukuthi ngikhulumisana nabantu esingezukuzwana egcineni ngazokuholela ekuthenini sibambane ngezandla. Ngicelile ukuthi inkantolo iyenze lokho. Ngizozwa yona ukuthi inkantolo iyohamba elingakanani ibandla. Kodwa ke ngoba kuningi okwenzakalayo ngifisa ukuthi bonke abantu besilisa besondele ebukhosini siye enkantolo noyilalelela nini ukuthi obani amahlongandlebe asedlulele ekuphathekeni kwesizwe. So ke bonke abantu besilisa ngocela ukuthi bebe lapha enkantolo yesizwe ngomhla ka3 siqinisekise ukuthi konke lokho kungamawongo nemikhala ngakho sindawonye sikwazi ukuba ke siyokwenza ngendlela yokulamula leli laka elibonakalayo ukuthi selifaka nomoya okungekho nesizweni. So ke uma ke kokwenzeka singalalelani kulokho ke ngobe nabantu abahamba nabo. So ke nathi ke siyafisa ukuthi kube khona abantu abakusekayo lokho yana kuphula umthetho kwabo ngoba sibukane
ukuthi ubani ngempela ongale ngaphesheya. Ngiyazi ukuthi abantu emangozi njebakadesho ubaba uVumase ukuthi abahambisani nesimo sabantu abathatha abantu bebaphazamisa amabhizinisi nabo. Siyafisa ukuthi-ke sitshengise thina ubuqotho ukuchitha isimo esibonisayo ukuthi kunabantu abafakwe nje umoya entweni abangayazi. So-ke ngomhla ka-3 sizofisa ukuthi wonke umuntu wesilisa ebesenkantolo yesizwe sizokhulumisana ekuthenini silwisana kanjani nesimo sabantu asebephume esandleni. Okubi kakhulu sebekwenza njengamanje sebenamaculo okudelela, sebenamaculo okungahloniphani. So-ke yilokho esilwisana nakho. Kube besande enkantolo ngokuhloniphana, mhlawumbe ngabe asiyi esimeni esoya kusona ngomhla ka-3. Mphathi ohlelo, ngiyethemba ukuthi usuku lwanamhlanje lube nakho ukuzotha emveni kwemimoya ekhona. Siyethemba ukuthi-ke kusukela namhlanje nekuyeni phambili sizokwazi ukuba siqinisekise ukuthi siyayichitha le mimoya, ngoba imimoya ngempela engekho. Ukuthatheka kwesikhashana, asifisi ukuthi-ke size sone izinto eziningi ngemimoya engeke siphumelelise entweni ezinhle engabe sibambela kuzona, ukuze sokwazi ukuba sibe yisizwe esibumbene, sibe yisizwe esinobunye, sibe yisizwe esinothando njalo njalo. Ngiyabonga kakhulu mphathi ohlelo. Bayethe Xikwembu nkulukumba ndipfuni.